Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Provincial Commissioner waKwaZulu Natal oku-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi urespondile mayelana nodaba okusesakhuluma ngalo ley'nsuku ezedlule lika-Fadel Adams. Sizokhumbula ukuthi uFadel Adams usukile wayovula icase lephejari okuqamba amanga ufungile. Elokuqamba amanga noma ungakhuluma iqiniso ufungile. Emveni kokuba ngesikhathi uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ayithula ubufakazi bakhe lapha kwi-ad hoc committee, wathi kunemali eyafa ku-akhawunti kaBhekicele, kodwa waphindena wawa-retracta lawo mazwi, wawa-withdrawa, usho ukuthi kunephutha elaba khona lapho. So ngaleso sizathu wayesebona ithuba uFadel Adams. Evidweni engiyenzile ngesikhathi besikhuluma ngalolu daba ngithe engananga uMinister Mchunu wenza iphutha kabili. Uqale weza ne-audio wathi uzozwisa ukuthi uMkhwanazi wamthreatenisha. Sayelalela i-audio, there were no threats. Waphinde futhi wakhipha iletter ekhuluma ngamakhansela adutshuliwe, wabala umuntu ophilayo. Nakhona kwathiwa bekuyimistake, kwathiwa nje it was an honest mistake. Ngithi uFadel Adams uma ekhathazekile ngempela ngobulungiswa, kungani engavulanga icase up against uGeneral uMinister, ngoba ukwenzile lokho kabili hayi kanye, kodwa akakwenzanga lokho. Uvele wavulela uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoba against yena. Sizokhumbula ukuthi enkulumeni yakhe emayikhuluma uthi zonke lezi zinto azisho uGeneral Mkhwanazi ama-allegations nje, akunabufakazi. Kodwa into eyenzeka lapha kuMadlanga iyasikhombisa ukuthi ubufakazi bukhona. Ngizokucaphunela ke yena uGeneral Mkhwanazi bese ngikucaphunela kancane ubufakazi obulapha kuMadlanga Commission bese siyayivala le video izokuba yinde. Police station to open a case against me. We'll deal with that at the ad hoc committee. If there's any case open at the police station, anyone has got the right to open a case. Police must investigate, and if there's a crime committed and the police feels that they must take that into the courts, and the courts, if they decide to prosecute, or prosecute. I was never afraid to be prosecuted. I'm not going to be afraid to be prosecuted now. So if Mr. Adams, who I spoke about in that commission, feels that he must then use the strategy to threaten or intimidate, it's okay. I'm not afraid of that. We already understand which side of the law he is. We'll find each other at the right place. Let it happen. He must bring it on. I will never be afraid of it. I'm still going to go back, I'm told, back to the commission, to the other committee. So we'll appear there and go and explain. And as I've said before, what I presented before the citizen in July, I beg your pardon, was not my making alone. It was the South African Police Service members, hardworking men and women, who are frustrated. And I'm sure as we are watching what's happening in the commission, we get to hear more and more police officers talking about the frustrations. So I said in my presentation, I've said in my statement, what I'm talking about is information I have. Some of it I read on documents that I'm entitled to read. And some of it is information I received from the colleagues that briefed me on it. So as I presented, representing the men and women in blue, where there was any omission or error made, that was not intentional and it's going to be explained. We submit some statements, and I think maybe he might have missed the fact that what was spoken about in Parliament against what was in my statement are two different things. So maybe he needs to get my statement and read it and see where I wrote whatever that he went to open a case on, or else he's opening a case against what I said. What I said is coming from the team, and it's going to be explained when we go back to Parliament. We'll leave it like that. I can't comment about what's happening in the commission. Everyone is watching it as it unfolds. So what I've said before, what we are comfortable with as law enforcement is that at least that gives us a space to be able to do our work. Because all what we are crying for is an opportunity for us to do our work. So as we do our work and be allowed to do our work, that's the only
opportunity that we were crying for. So at least we are seeing some activities happening now. We are quite happy with some of the things that are coming out, so that at least society get to see the frustration that men and women are facing on a daily basis as we go about their business. We always say police are only responsible for investigating crime, bringing the perpetrators to court. Someone else, another department, take it from there going forward. But if our efforts is frustrated one way or another, we have to find means to make sure that we are able to enforce the law. But if we are frustrated, like in this sense, in extent that it happened, we will have no options but to bring it to the attention of the public. And I'm glad the President took the decision they took to establish a commission. And I'm happy that Parliament is embarking on the process that they're busy with. That will help us all. So that's all we can comment on for now. So Umzuleko General Mkhwanazi echaza kodwa ke igama njengilizwe kahle lelathi useyaqonda manje ukuthi uFadel Adams is on which side of the law. Theko bazodibana ke endaweni right. Futhi wakwehlukanisa ukuthi izinto azipresenter zazingaveli kuye. Ngakho ke kwakumsebenzi we collective kodwa upresentwa nguye yedwa. So kuyenzeka ama-error akhona lapho. Uma kwenzeka i-error ingoba into nawe mawuyixoxeliwe angeke uyibeke exactly njengalo osuke ixoxile. So ama-error alindelekile njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi uyenzile i-error uminister. Akekho umuntu othi no sesiyomvulela icase noma sekwenzekalani cha. Kodwa kunalokho ba-understandile abantu naye waxolisa ngoba i-human error. Yena ke kuwesa ubufakazi bekobakhe, bekungobakhe ubufakazi. So uGeneral Mkhwanazi uthi kodwa uzobuyela eParliament ayochaza. Kodwa akuvezayo ukuthi no akenze noma yini ayibona ukuthi izomsiza uFadel Adams futhi wonke umuntu unelungelo lokuvula icala. Ngakho ke akenza kubona ukuthi kuzomsiza. Amaphoyisa azo-investigate abone ukuthi likhona icala. Uma i-NPA ibona ukuthi ingamprosecute ingakwenza nalokho. Futhi yena akaza kusaba ukuprosecute. Okunye okubalekile nengekuzwela kusho ukuthi leli thuba elikhandwe president liyithuba la amaphoyisa ezokwazi ukukhuluma khona ngama frustrations wawo ukuze ezokwazi ukuthi lesimo silungiseke. Ngingomunye wabantu ababeyigxeka iCommission mayiqala. Futhi isizathu esasenza lokho sewabe maningi kakhulu ama-commission abekhona. Aphuma nama-recommendations kodwa upresident our Lord and Savior uCyril Ramaphosa wangenza lutho ngawo. Yingakho sasigxeka kodwa mawulalela iMadlanga Commission uyabona no inesidingo le commission. Asiyeke ukuthi ekugcineni kuzonzalana kodwa lenkinga ekhona lapha esiphoyiseni izokwazi ukuthi lamleke ngenxa yokuba khona kwale commission. Inesidingo sokuthi bekhona bese kuba uhlelo lolapha eParliament ad hoc committee. Ibalulekile ukuthi bekhona ngoba kunezinto ezivelayo obesingeke size sizazi. Kubhlungu kabi ukuthi ube yivictim yecrime uvula icase yakhe iphelele emoyeni. Ekugcineni kosuku usiblame amaphoyisa kanti njengoba esho ukuthi amaphoyisa umsebenzi wawo ukuthi abopha investigate akubophe uma sekubophila akunikeze enkantolo sewahande over sekuyinkantolo ezodecide. Sizule ngeviki eliphelile ukuthi kunabantu they were willing to pay 2.5 million kuze for ibail. So uma zingakhulunywa lezo zinto sizoba kuleyo nkinga njengabantu base South Africa. Lapha kwiMadlanga Commission uvela ubufakazi obufakazela into yasho Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngesikhathi ayethi wafunda ama messages aye okwakuyiconversation yayikhona phakathi kuka Vusumuzi Khethi Matlala kanye no Brown Mogotsi. Lapha yana ke bakhiphe iaudio yakhe uKhethi Matlala ezikhulumela yena echaza ngale message le. Ngicela uzwe la. Agar after que Hanne Hole Swaris, Minister what did again. I have instruction of cancel my contract. So Kauka committee general really meeting instruction to cancel the contract. So and then after that I send a letter
but later get obviously to like if I masenolo. Or you cancel your contract based on this thing. But it's illegal. But okay, before I can even go Gadi merit star contract. I'm going to mention what you guys. I was busy. You'll see this day. You'll see me around more. I typed it this morning actually. Yeah, you see. It's a lawyer who helped you. No, I was talking to Bram Muhoji. I was telling Bram Muhoji what I'm going to put on the affidavit. Affidavit I'm going to put it. I was supposed to put it tomorrow, and then Friday it was supposed to go to High Court. So they will do it on my behalf. But I'm going to put Minister there and then incriminate him. This is what he did. So that our now is playing dirty because he cannot force me to do something I want to come to wrong. Obekhuluma la uVusumuzi Kurt Matlala uyachaza ukuthi emveni kokuba enqabile ukuvula icase elikhumbula icase le Rolex yokulahleka kwewashi ngoba umuntu wayezoboshwa lapho kwaku Lieutenant General Dumisani Khumalo. Emveni kokuba enqabile ukuvula icase ilapho uminister athatha isinqumo khona sokuthi uzoyikhansela icontract yakhe le abekanayo itender le bekanayo namaphoyisa tender I think 300 and something million angisakhumbuli kahle amafigures. Ngakho uthi le message ayibhalela uBrown Mokgotsi khona le message le ayifunda uGeneral Mkhwanazi lathi khona unabo bonke ubufakazi ngisho nama proof of payment uzokhuluma washo njalo Kurt Matlala wathi uzokhuluma ngoba phela besekhokhele yonke into senze yonke into kodwa still uminister waqhubeka nokukhansela icontract yakhe kodwa uyakuveza manje ukuthi isizathu salokho ukuthi yena wanqaba ukuqhubeka nale case le yokulahleka kwewashi le Rolex. Baphika abantu ababethi buphi ubufakazi uMkhwanazi just wenze nje ama allegations ubufakazi abukho baphi ngoba nayi recording asidlule phambili ngicaphanele inkulumo yakhe yesibili amazwibela nje lawo into ekushiwo lapha kuMadlanga Commission. So Yana is someone who, when you mention money, he stops everything. Can I remember when they gave him money inside his office? Witness C, in the routine form, please identify the voice that we've heard. The voice that we have heard is that of Mr. Matlala. So Yana is someone who, when you mention money, he stops everything. Can I remember when they gave him money inside his office? Which office? His office, commission, national office. When was that? That's the I think. And it's 200,000 plus not there. Could be several thousand days. I'm not a bathroom office in here. Only to the bathroom. But why are you keep paying? I'm still not satisfied with your answers. Why am I keep paying? Yeah. I was trying to look as if now I can look after yourself whenever I want the help now. But for now, Umuntu wesibili manje osevela uGeneral Sibiya futhi akuveza uKurt Matlala ukuthi mawukhuluma ngemali uyeka yonke into ayenzayo. Njengoba esho ukuthi wamkhokhela u200,000 cash njengoba esho ukuthi e-officeini lakhe uzuyasho ukuthi lapha e-officeini kune bathroom. Ngiyacabanga ukuthi wafika wayibeka khona le mali kodwa mawukhuluma ngemali nje uyeka yonke into ayenzayo. Umbuzo engiwuthandayo ubuza witness I think it's witness B lo wesifazana othi kanti wena why uqhubeka ukhokhelani kahle kahle why ufuna ukhiphe le mali olokuyikhokhela uGeneral Sibiya uthi no ngenzela ukuthi abone ukuthi ngiyakhona ukulekelela ukuze nami mzukwane ngifuna usiza kwazi ukungenzela izinto zibelula. I scratch your back, you scratch mine. Impilo njalo. Impilo njalo. And la emhlabeni there is no free lunch. Akekho ongakwazi lokho. There is no free lunch.
Bengithi angikulethelele lolu daba nje lokuthi uGeneral Mkhwanazi urespondile. Ngase ngithi angikucaphunele kokunye okushiwoyo lapha kwiMadlanga Commission. Okufakazela lenkulumo eshiwo uGeneral Mkhwanazi. Angeke ke ukuthi ngephutha lodwa alenzile kodwa naye beshilthi inkulumo akusiyona yakhe. Bambriefile onye uyifundile enyaka ayifundanga. Ngakho ke vele iphutha uma lenzekile njengomuntu kufanele lenzeke. Kodwa futhi kuhle mayelibonile yena iphutha wayeseyalilungisa kunokuthi libonwe yiPhalamende. Kungcono belibonwe yiPhalamende base bethi wo yazi wena la uqamba amanga la. Ngenxa ukuthi uqamba amanga la sesiyakucharge kodwa uyena obona ukuthi ngalesi sikhathi ngenza iphutha futhi into ayishilo uzobuyela ePhalamende ayochaza ngoba phela ama-member of parliament bathi ayamfuna ezochaza yena. Lapha ePhalamende behlukene kabili kabantu. Kukhona akekho neutral lapha ePhalamende funa ngikhulume nje akekho neutral. Kukhona aba against yena uGeneral Mkhwanazi especially DA emveni kokuba ekhulume ngemember yabo of parliament umama lo uKholapanati. So ba against uyabezwa noma bebuza imibuzo. Futhi uGlenis washo kudala wathi there was no need for even media briefing. Kodwa ngaba yikho ad hoc committee, ngaba yikho iMadlanga Commission. Ngabe lamaqiniso avela yaswazi. Ngabe nje isimo besoqhubeka sibe njengoba besinjalo. Bese abantu abebezosafara kakhulu yithi la. Ngoba bona bayazi ukuthi banama lawyer, banayo imali, banayo yonke into. Wena udepende emaphoyiseni nakulo hulumeni. Asibambe le video. Mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo. Ungakhohlwa ucomment, ushare, ulike, usubscribe. Ngiyabonga.